EmaKhrisini siyakhuleka abantwana besithunywa, siyathoka kuzo zonke iy'ngelozi enazalwa nezembethe. Ngiyingane yamakhehla ozalo lukaDonga lukaMavuso, ngiyingane kaNtshosho. Namhlanje bengisacela ukuthi sikhulume ngesihloko sokugcina sesithathu kulezi eke saba nazo ebesingaphansi kwesiqi esithi ukuphahla. Namhlanje ngizocela ukuba sihlaziye izibani. Ibani ziyini, zimeleni, zisetshenziswa uma kunjani, imbala yazo isho ukuthini, usifunda kanjani isibani uma usuqedile ukuphahla, usukhuluma nezibani zakho, usuyifunda ukuze uzothola impendulo yakho konke okuphahlela. Ibani uma siphahla sisebenzisela ukukhanyisela iy'ngelozi zethu esihamba nazo, esazalwa sizembethe, okanye sisebenzela ukukhanyisela iy'dalwa zethu. Ukuphakamisa kwesibani, isibani nesibani siyakhuluma. Umbala nombala wesibani khona inkulumo esiyiphakamisayo. Uma ungakaphahli, usuzibekile iy'bani zakho, izidalwa zakho noma izingelozi uhamba nazo noma iy'ngelozi ozembethe zisuke sezazi ukuthi wena uza ngaluphi udaba ngenxa yesibani osuke usiphakamisile. Ake sichazeke ibani ekumele uma umntwana kamoya, umntwana wesithunywa, uma uphahla ekumele uziphakamise uma uzophahla. Unesibani sokuqala, isibani sokuqala isibani esimhlophe, isibani sesibili isibani esiyelo, isibani esesithathu isibani esiblue sasibhakabhaka, isibani sesine isibani esiluhlaza satshani, isibani sesihlanu isibani esiphinki, isibani sesithupha isibani esipurple, isibani sesikhombisa ese7 isibani esibovu. Ake sichaze nasi isibani esimhlophe. Isibani esimhlophe siwukukhanya kowemntwana wesithunywa, siwukuphila phezu kwesimo sempilo yomntwana wesithunywa. Sisebenzisela ukukhanyisa endleleni yethu, sisebenzisela ukucela nokunxusa umvelinqangi ukuba sikhanyisele endleleni yethu, sisebenzisela ukucela ukuthula nokukhanya ngaso sonke isikhathi. Isibani esimhlophe asimele kesale ngaso sonke isikhathi uma uphahla. Isibani esiyelo sisebenzisa la khona sikhuluma nezidalwa, simele izidalwa zakho. Angeke mhlawumbe kuthiwa uyofaka abadala singekho isibani esiyelo. Isibani esiyelo simele izidalwa zakho. Kwesinye isikhathi uma ukuthi ufuna ukukhuluma nezidalwa zakonina bakho, izidalwa zakho abomama, uyakwazi futhi ukuthi uphinde uyiphakamise ngesibani esiyelo. Isibani esiblue simele izithunywa ohamba nazo, izithunywa ozembethe. Isibani esiblue simele abamanzi, uyakwazi ukuxhumana nezidalwa zakho zasemanzini ngesibani esiblue. Sikwazi ukuvulela i-communication phakathi kwakho nazo, ukwazi ukuthola ukuthula emoyeni nokuthula ohambeni lwakho uma uphakamisa isibani esiblue. Isibani esihlaza satshani. Isibani esihlaza katshani sincimelene kakhulu nemvelo, kodwa simele wena uqobo lakho, simele izingelozi zakho ohamba nazo, izidalwa zakho ozembethe. Uma ufuna ukuxhumana nazo uyasiphakamisa isibani esigreen. Isibani esigreen simelene kakhulu nemvelo. Uma ufuna konke okuhle njengokuthi ufuna mhlawumbe ukukhulelwa, ufuna ukuthola umntwana, ufuna umsebenzi, ufuna ukukhanyiseleka, ufuna ukuthi izinto zakho zikhanye, uyakwazi ukusebenzisa isibani esihlaza. Ufuna imali, uyaphakamisa isibani esihlaza. Isibani esipinki simele amanono. Amanono abantwana asabalala, abahamba emhlabeni benganamaqala, abahamba abanye bangathola ithuba lokuthi baphile ngaphansi komthunzi welanga. Simele zona izingane isibani esipinki. Isibani esipurple. Isibani esipurple simele inhlambuluko. Inhlambuluko uma ukuthi khona umuntu oxabane naye, usufisa ukwenza naye inhlambuluko, mele usiphakamise lesibani esipurple. Uyasiphakamisa futhi uma uphahla ufisa ukwenza inhlambuluko phakathi kwezidalwa zakho ezahamba zixabene, ezahamba zingahlaliselene, ezahamba zingazwani, ezixokozelayo phezu kwesimo sempilo yakho.
Uyakwazi ukuphakamisa isibani esiphephule ubacelele inhlambuluko ukuthi mabahlambuluke ukuze bazohlala babe ukukhanya phezu kwempilo yakho, ukuze bazokwazi ukuthi babe lihawu lakho ebunzimeni bezokukhanyisela. Ngoba uma bengahlelisekile phezu kwakho, nawe angeke uze ube nokuthula ntanethonga. Bese siba nekhandlela elibomvu. Ikhandlela elibomvu liphakamisa uma ufuna ukuhloma uhlasele. Ikhandlela elibomvu uyaliphakamisa uma ufuna ukulwa nezitha noma ufisa ukulwa nemoya yobumnyama ekuzungezile ngemumva nangaphambili, uyaliphakamisa ikhandlela elibomvu. Uyakwazi ukusebenzisa lekhandlela leli uphakamisa amabutho. Uma usenkingeni ufisa ukuthi amabutho makaphakame ahlome ngezikhali zikamoya, uyaliphakamisa ikhandlela elibomvu. Bengisacela ukuthi uqaphele ngekhandlela elibomvu. Ikhandlela elibomvu awulisebenzisi uma uzophahla uphahlele ukukhanya. Awulisebenzisi ikhandlela noma awulifaki leli khandlela uma uzokhulekela ukukhanya, uzokhulekela impumelelo, uzokhulekela i-prosperity, ukuthi wena ufuna ukuthi nje zonke izinto zakho zihambe kahle, akuvuleke iminyango evalekile. Awulisebenzisi leli khandlela. Leli khandlela leli liyalwa. Uliphakamisa kuphela uma usempini ufuna ukulwa izitha seziqaqile ngemumva nangaphambili, kayikho into elungayo ngenxa yobumnyama obukuzungezile, uyaliphakamisa lekhandlela. Kodwa ngeke uzosebenzisa ured uma uphahlela ukukhanya. Ikhandlela elibomvu kalikhuleki, kaliceli, liyalwa kuphela. Mntakamoya, uma khona isimo esiphakamayo esithi sebenzisa amakhandlela ayisikhombisa, uphakama ufuna ucela, awukwazi ukuthi usebenzise ikhandlela elibomvu. Ngisacela ukuthi uphakamise ikhandlela eli-orange. Ikhandlela eli-orange limele impumelelo. Uma ukhulekela impumelelo, ukhulekela inhlanhla, ukhulekela injabulo, ukhulekela ekukhuleni esimeni sikamoya, phakamisa ikhandlela eli-orange. Ngisicela ukuba sihlolisise inkulumo yezibani. Ibani ukuthi uma senza nje suke senza njani, ukuze uzokwazi ukuthi njalo uma uphahla uzokwazi ukuyifunda izibani, uzothola umlayezo obuya kumathongo. Uma isibani sakho ikakhulukazi esimhlophe, ngeke kube simhlophe. Uma isibani sakho sisihle, sikhazimula, leso sibani leso suke sikutshengisa ukuthi abadala bakwembethe banawe, livumile icamako, siyathokoza, khuluma sikuzwe, silalele, singabakho. Uma ikhandlela lilihle, likhazimula nje, isibani sakhona noma ilagabi lakhona lilihle, lisho ukuthokoza kwabadala, ukuthokoza kwamathongo. Uma isibani sakho uma usilayidile mase uthola ukuthi ilangabi lakhona likhanyela phansi, kalinawo amandla, kuyatshengisa ukuthi izidalwa lezo ozokhuleka kuzo, ozophahlela kuzo, kazinawo amandla. Okungenzeka kwesinye isikhathi ukuthi khona inkulumo ephakamayo phezu kwesimo sempilo yakho, mhlambe wena uyanikezwa imiyalelo kodwa kawuyilandeleli, kawuzwa ithongo noma abadala noma izidalwa kazithokozile ngawe. Ngisacela ukuthi uthathe icoin noma i2 rand noma i1 rand uye elangabini ubakhanyisele. Lapho usuhlawulela amacala, kusho ukuthi bagogo nomkhulu ngiyanizwa ukuthi ninokhala ngami, wonke amaphutha engikwenzile ngizowalungisa. Ngisacela ukuthi ningikhanyisele endleleni yami. Uma benganawo amandla futhi phahla ukhulume ukuthi bagogo nomkhulu ngiyabona ukuthi leli khandlela leli eliphakamayo, asike sithi mhlambe uyelo, ngenza isibonelo, likhanyela phansi, kalinawo amandla. Usuyobacela ukuthi bagogo nomkhulu sacala ningitshengisa indlela yokuthi ukuze nginikhanyisele nibe namandla ngingenza njani. Ngiyasibona isimo esiphakamayo phezu kwalesibani ukuthi kasinawo amandla. Ngisacela ukuthi ningitshengiseni indlela engingalungisa ngazo lesi simo lesi. Ngesinye isikhathi uthi uyaphahla, uthola ukuthi isibani sakho osebenzisayo siyabhakuza. Siyabhakuza sengathi indawo okuyo inomoya kodwa ayinamoya. Kwesinye isikhathi kuze kube khona intuthu engathi iba mnyama ephakamayo phezu kwelangabi lesibani. Leyo kusho kuyinkulumo etshengisa kalibanzi ukuthi wena awunako ukuthula ngaphakathi kwakho. Inhliziyo yakho iyaxokozela, umoya wakho kawuhlelisekile kahle.
Manje uzokwazi kanjani ukuzothula lenkulumo za ngayo ekubeni wena uxokozela noma khona isimo esiphakamayo phezulu kwempilo yakho, khona inkinga obhekene nazo ezenza ukuthi ungahlaliseki, ungabi nakukuthula. Sengathi nje yabo ingaphakathi lakho liyavungama. Ayizona nto leyo. Ileso simo esiphakamayo uma ikhandlela lakho libhakuza likhipha intuthu emnyama. Ikhandlela libhakuza kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi around you usurroundwe imoya engahlambulukile. Khona imoya edinga inhlambuluko ezivezayo ukuthi kahle thina siyafisa ukuthi sibe ukukhanya phezulu kwesimo sempilo yakho, kodwa manje siguduze ebumnyameni. Bantwana babo, kuyenzeka ngesinye isikhathi uthi uyaphahla ulayida izibane zakho bese isibane sakho siyahlihliza kube ngathi sikhipha inhlansi. Lelo uphawu oluhle kakhulu, uphawu oltshengisayo ukuthi sesikhona, sesinawe, sesikwembethe, sesiphakamile ngomngako bethu, singangawe. Khuluma sikuzwe, wonke ozokubeka namhlanje uyokubeka kithi uqobo, sikwembethe sinawe. Wonke ozokukhulekisa la impendulo zakhona ziyaye isheshe zibuye, ngoba kusuke sekufana nokuthi wena ukhuluma nabo ubuso nobuso, face to face, ngoba basuke bephakamile benawe bekulindele ukuthi khuluma konke okushoyo. Indlebe zethu zivulekile, zilalele, zilindele ukuzwa ukuthi uzosithulelana namhlanje. Kuyenzeka ukuthi uthi usaphahla noma usuqedile ukuphahla bese uyasibona isibani sakho ukuthi ngaphezulu uyabona khona intambo, ugxela amanzi. Yabo unamanzi, intambo intana emanzini. Lapho kusuke kuphakama isimo samanzi adingakalayo noma isimo samandla ekumele uhambe uyowalanda emanzini. Uma ikhandlela lakho linamanzi ngaphezulu, lamanzi angaphezulu asuke lingakhali, emile nje phezulu, wena kusuke kufuneka isimo samanzi phezulu kwesimo sempilo yakho. Kukhona amandla ekumele uhambe uyowalanda emanzini, noma kukhona inkulumo obizelwa yona emanzini ukuthi sondela, singangawe, sizokhuluma nawe, noma nakho ngokwakho esesikuphathise khona. Uma ngabe uthi uyaphahla bese utholakala ukuthi ilangabi lesibane sakho, yabo isinqa, angithi ilangabi limakaji, la esinqeni selangabi simnyama kunobumnyama obuzongezele phathi le ekhanyayo esibaneni sakho. Lokho kutshengisa ukuthi ukukhanya phezulu kwempilo yakho kukhona, kodwa manje khona ubumnyama obuzongezile, khona izitha ezihlangana ngawe, ezihlangana ngegama lakho, ezizama ukukuzuza, ezizama ukuthi iflame lokukhanya okukuwe ngaphakathi kushabalale njengamazolo ebona ilanga. Kutshengisa ukuthi izitha zakho ziningi, noma thina sikhona siyizidalwa zakho sikhanyisele endleleni yakho, kodwa ubumnyama obuseduze bakho buningi kakhulu. So-ke kusekumele ubhekisiseke abantu ohamba nabo noma ohlala nabo, ukhulekise futhi leso simo ukuthi ngiyacela abantu abadala ukuthi kube yini ningihambela phambili, ilwani nabo bonke abalwa nami, ngikhanyiseleni endleleni yami, bonke abahlangana ngegama lami mabahlakazeke. Yonke imicibisholo ebhekiseka kimi ngithi kayibuyele kalasha la iqhamuka khona. Ubumnyama kamnasabelo phezulu kwesimo sempilo yami. Siyathobeka, siyathokoza. Sishaya isandla phezulu kwesinye abantwana bethongo. Please like, comment and subscribe. Ngiyacela ukuthi nikhule sikhulu ukuze sokwazi ukukhulisana nokufundisana ngosikompilo labantwana bakamoya. Ngiyacela ukuthi ni like and subscribe and share with your friends and your family. Ngiyathobeka. Yimi ingane yamakehla ozalo kaDonga likaMavuso, ngiyingane kaNtshosho.